Molweni sanibonana. Ngiyathemba nisaphila. Namhlanje bengithi ngizonibuyisela impendula. Baningi kakhulu abangibuza izinto ngemoto, izinto ezihluphayo emotweni zabo. Kodwa bengithi mhlambe siqale la kule video le yamabhriki. Manje ukhona ke ongibuzile wathi ke mengizolungisa lamabhriki lama-slide abamba i-caliper lawa mangakuthi i-disc ingapheli ngokufana. Lokhu njena bengimphendula kanjena mina ukuthi ke akathatha i-spray letholakalayo iziningi inhlobo, ikhona A5, ikhona i-spray lena enjengalena ebhalwe Spark, ikhona enye inhlobo futhi ziningi inhlobo zama-spray ezifakwa khona njena. Akhiphe lesondo avule la kulama-slide, avule le rubber ekhona, athelele umuthi phakathi, bese ke abambe le slide nge-vice grip, bese ke ayise ngapha nangapha tot easy ithole ukuxeka ngoba mebambekile lapho ayiphumi kalula. Mina bengithela kanjalo bese ngihambisa nge-vice grip kancane, bese ngiyithinta ngephonchi nesando, ngishaya ibheka phakathi ngasemotweni, bese ke iyaphuma kanjalo. Bese iphumile kanjalo sekuseleke ukuthi ke ufunekale uyiclean uyibuyisele. Bese ke bese ngibonile ukuthi le rubber iyaphila and sengicleanile kahle, bese ke yiso leso sikhathi ngifaka le copper strip. Le copper strip ungayithenga endawo zama-auto space, ilapho la itholakala khona. And mina bengithenga ngebhikili elingangale bhikili benginikhombisa, kodwa ke ngiyathemba ungayithenga ngenye indlela futhi. I-rubber grease lebovu ayisebenzi lapho, ngangayisebenzisa ayisebenzi, emva kwesikhathi yenza udaka lapha naphakathi, and bese ke iyabloka futhi lento.